Ngithi brand yasekazile ntwana yami khona tukhona emakasana ntwana yami ngithi brand yasekazile ntwana yami khona tukhona emakasana brand yasekazi mashona phakathi sebenzile amajensi banebekazi brand yasekazi mashona phakathi sebenzile amajensi banebekazi Yizo bafethu isuphoyi sibuda majola di yongli majola boy who Mr CEO yase studio ipresent ntwana mkasi TV hayi bafethu isukile we are back with another exciting episode igama le show iculture corner ilapha ku YouTube channel ebizwa ngokuthi ntwana mkasi TV sacela like ni subscribe niyazi bafethu si culture corner siyangenelela kuma event ekasi singene sishuthe bese sithola ama interview so that ama artists azosizakala ukuthi athole more support and more recognition. So namhlanje sise extension 10 eTsakane ku owangempela Maskandi Festival. So yenza umsebenzi ngendlela esijwayele ukuyenza ngayo. So wena lapho tune in and don't forget to like, subscribe, ucomment abafethu sifuna ukuthi sifake amanye ama-show so sicela akhuphuka amanamba abafethu njengoba ngishilo mina ngusibuda majola sise extension 10 ku owangempela music festival asibangene bafethu. Yizo bafethu intwana mkasi TV YouTube channel Culture Corner is the name of the show. Mina ngusibuda majola last corner siku owangempela Maskandi Festival la eceleni kwami nginoputi uputi hayi beka performa na into engichazile ukuthi usebenza ne upcoming usebenza ne talent elincane puti ngisacela u right kodwa puti ngiyaphila mfowethu ngiyaphila cha. Okay puti bengisacela uzazise usho ukuthi ubani wenza umsebenzi omkhulu. Cha mina igama lami amabhunganyile umsebenzi engiwenzayo uMaskandi. Sekuyisikhathi esingakanani futhi ukuMaskandi bese athi ngivese ngihlanganise lo mbuzo. Umbuzo oqala uzothi sekuyisikhathi esingakanani ukwenza lo mculo bese maziza ku support but because sisese ku upcoming konje nithi amavukani sisese ku upcoming kula sidinga khona support. So I support ihamba kanjani futhi? Cha i-support ngisayidinga kakhulu i-support ngoba sengakafiki la ngifuna kufike khona i-support ngiyayithola kodwa kusashoda ngisayidinga kakhulu lapha epagini lami bangene na YouTube ngiyatholakala yonke indawo akukho la ngingatholakali khona. Manje uzosesha ukuthi amabhunganyile zizovela ingoma ikhona. Okay bese sekuyisikhathi esingakanani wenza lo mculo futhi? Umculo lona ngiuqale kulonyaka ngoJanuwari bengikhipha ingoma ngakhipha i-EP ngabuya ngoFebruary ngakhipha enye i-EP manje ngicela ukuthi ngo-August ngizobe introduce enye i-EP futhi. Okay bese futhi wami abakufunayo abafuna ukulandelela inkundleni zokuxhumana kuzo zonke bafuna ukulandela umculo wakho ubani kuphi? Mina igama lomculo lithi amabhunganyile ngitholakala kuzo zonke indawo YouTube, Spotify, naku WhatsApp, naku Facebook, uTikTok amabhunganyile ngiyatholakala yonke indawo. Okay futhi thina sintwana mkasi TV futhi sikufisela konke okuhle ngathi umsebenzi wakho ungaqhubekela phambili. Ngithande ukuthi usebenza negeng encane kushuthi usayigruma ufuna kahle uyiprotector from okuningi okubi futhi sikufisela konke okuhle futhi. Cha ngiyabonga mfowethu ngiyabonga kakhulu nami ngifisa ukuthi umculo uphumelele uye phambili lona engiwenzayo ngoba ngiwenze ngothando hayi ukuthi ngoba ngivele ngasukeleka nje kukhona laba bakithi abangiphethe abangiphushayo ngawo lo mculo manje angikwazi ukuyekela kuyitalente le. Okay hayi siyabonga futhi bafethu support ilokho esicelayo. Mina ngusibuda majola saqhubeka i-event ubumnandi sesekhona yizo.
yizo bafethu, hayi sisesekhona ku owangempela Maskandi Festival, angazi noma ngisho kahle. La eceleni kwami nginomnikazi i-hosta bathi umhleli womcimbi. Hayi bafethu, ngaphandle kokumosha isikhathi, bhuti uyaphila bhuti. Ngibingelele bakhaya, ngibingelele bonke abafethu abakhona kulo mcimbi, bese ngibingelela nani bafethu nenza umsebenzi omkhulu futhi oncomekayo, lona-ke obingelelayo owangempela. So bhuti, athi ngibuze umbuzo oqala uthi sekuyisikhathi esingakanani uwenza lo mculo owenzayo, bese okusithu njengoba uyi-artist eliphinda host ama-event, i-support, uxhaso luba kanjani? Uyalithola uxhaso bhuti? Mfowethu, ake ngikhiphe nazi iy'buko ukuze bonke abantu bangibone kahle. Ngingathi mangihlangana nabantu emoli bese befuna ukungibamba inkunzi, kufanele besho ukuthi hayi uPeter siyamazi, alright, ukhulisa iy'ngane, uyacula kanti futhi wenza izinto ezinhle for umphakathi wakubo awakhele. Cha mfowethu, la kulo mculo mina lona unyaka wami wobusithathu, u-3 ngelimi laselokishini, kodwa ngendlela okungakhona futhi ne-support engiyithola ngakhona, ungafunga ukuthi mhlambe sengicede 7 years kulo mculo. Ngiyaziwa kakhulu, i-support ngiyayithola. Okwenza ukuthi ngiphinde ngibeke imicimbi, ama-event, ngisuke ngazela umphakathi wakithi, especially iy'ngane, ukuthi ziphume kuma-drugs, ziphume entweni ey'bhedayo, zazi ukuthi noma ikhona into enhle ezingayenza ukuze zibe nekusasa elihle. Okay, bese bhuti ngicela ukubuza, masiza kumculo wakho, utholakala umculo wakho so that solandela, ngiyathemba umuntu obukelela uzophinda abone i-clip uperforma, abe nale ntshisekelo ukuthi ngifuna ukwazi kabanzi ngomculo wakho. Utholakala umculo wakho? Ake ngismayile kancane ngoba kudume ukuthi angisindoda ekhonza ukusimayila kakhulu. Cha, ngiyasimayila ukuthi nje angismayileni noma yini, yabona futhi. Cha, umculo wami uyatholakala kuzo zonke iy'ndawo, kodwa nje kakhulu ku-YouTube. Uma wangena ku-YouTube wasesha owangempela, uzoyithola zonke le ngoma ekade siyiphefoma namhlanje. Zikhona zonke bafethu lapha, owangempela uzoyithola le siqale ngayo, uzoyithola kanjalo, zikhona nje zonke, ziyatholakala. Okay bhuti, so thina siyintwana Mkasi TV sithi sikufisela konke okuhle. Ngathi umsebenzi wakho ungaqhubekela phambili, imnandi lento yenzayo lana, ukuthi kube nalento le ukuthi ukhipha ingane ezincane from ama-drugs. Sikufisela konke okuhle, ngathi umsebenzi wakho ungaqhubekela phambili bhuti, siyabonga. Ngiyafisa ukuthi lokho engikwenzayo nohulumeni ngabona ukuthi noma ikhona indoda efisa ukukhulisa iy'ngane ngendlela eyiyona, ngoba uhulumeni wakithi uyena osibulalela iy'ngane ngokuthi atshele iy'ngane ukuthi zinamalungelo. Nasey'koleni iy'ngane ayisashaywa, kodwa into ebuhlungu ngalokho, angisho ukuthi iy'ngane ayishayi, kodwa into ebuhlungu ukuthi seyikwazi ukungena kuma-drugs zithi zinamalungelo, zikwazi ukuthi into ebhedayo zithi zinamalungelo, zikwazi ukuthi zijole zi-under age zithi zinamalungelo. Ngiyafisa-ke ukuthi uhulumeni ngabona ukuthi khona indoda efisayo ukuthi iy'ngane zingakhula zenze izinto ezinhle emphakathini. Okay, hayi siyabonga bhuti, siyabonga. Hayi bafethu, sekakhulume konke ubhuti, please ungakhohlwa njengoba beyashilo ukuthi bethe umculo wakho ku-YouTube owangempela. Owangempela, ungakhohlwa usubscribe bafethu, nathi sikhona siyintwana Mkasi TV, sisaqhubeka. Siyabonga bafethu.
hayi bafethu ubumnandi la busesekhona njengoba nibona kuze kwashona nelanga but ubumnandi bukhona bafethu njengoba nibona la eceleni kwami nginobhuti ngaphandle kwesikhathi bhuti ngisacela uzazise ukuthi ubani wenza umsebenzi muni. Ya mina bafo ngichafuza ngwazana ibisibongo ngisuka phansi emzimkhulu la ngisuka khona ngihlala khona la e19 futhi eSakane la kuhlala khona bafo. Okay bhuti then nawu umbuzo ke uyithi lo mbuzo wokuqala uthi sekuyisikhathi esingakanani wenza lo mculo bese okwesibili uthi maziza kusupport khamba kanjani bhuti? Hayi futhi bayangisupport abafowethu kakhulu ya nje ngiyabona kuyenzeka nje ngoba namasile emcimbini ufike kuyemnandi kujabuleka abantu bayazithola ingoma zakho njengoba ngisho nje namanje ukuthi nesikhathi mhlawumbe kuma 4 to 5 years ngilo ngizama le ndlela ya manje ngiloyela nje ukuthi namanje siphushe namanje sesifike la sifuna ukufika khona bese masifuna ukwazi ngomculo wakho ngomsebenzi wakho siyotholaphi bhuti? ya mawuthe nje Khafuza old song ku YouTube uyazithola noma ungena ku Spotify noma uyagugula uzozithola noma uthi Khafuza wabisha ngulu isihloko se-album leso uzokwazi ukuthi uzithole zonke. Okay hayi thina bhuti siyintwana yamkasi TV sikufisela kokuhle ngathi umculo wakho ungaqhubekela phambili wazi usabalala umhlaba wonke bhuti sikufisela konke okuhle. Yebo nami nje ngiyabonga bafowethu ngicela nje baqhubeke umsebenzi wabo abawenzayo kimi muhle ngicela baqhubeke nobuwena abawenzayo. Hayi siyabonga hayi bafowethu nani qhubekani lapho ni subscribe ni like to intwana yamkasi TV YouTube channel yethu la support ubhuti support yonke upcoming ngithi support local. Why local is lekker. Ngiyabonga bafowethu. Sisese extension 10 ku owangempela Maskandi Festival bafethu ngaboni ngisho slow inqondo phela lamagama nazi ubumnandi busese on bafethu iculture khona la eceleni kwami ngime nobhuti obvious bafethu ngeke nize ngithani mazi if awumazi ubukeli culture khona bhuti bengisacela introduce usho umsebenzi wakho. Sanibona bafowethu lona phambi kwenu umfazi onenkani abanye bencele emzini umfoka Mthombeni uMagagula ekhaya kusophongo lamaswazi namathonga la ngibuya khona. Yebo mfowethu. Okay bhuti asicela usitshele bhuti yini ebhizi ngayo singabalandeli bakho singa expecta ini singalindela ini nje ozothi ngise studio or khona into engipromotayo khona ababukele mhlambe babukela last but manje bayafisa ukwazi ukuthi yini obhizi ngayo. Yazi wena mfowethu uyanukelwa ngathi isangoma mele uyothwasa mfowethu kulo July lo ngidlungisela i-album engazi ukuthi ngizoyikhipha kodwa nje phakathi ka-August no September kune album ngomfazi onenkani engizoyikhipha noma ngithi EP ngoba ngisesebhizi ngayo namanje ngiyacabanga ukuthi ngenze noma EP noma album kodwa kuzophuma ukuthi ngicabange kwafikaphi kune album ezayo ngizoshutha ne-music video futhi ukuze abantu bebone ukuthi ngisebenza kanjani. Okay hayi nice performance by the way bhuti wami umsebenzi wakho wenza kahle obviously siyakwazi sicela usho futhi masikufuna sikuthola kuphi kuma social media. Bafowethu nje ngiphandle ukuthi ngiphendule umbuzo wakho ngizoqala ngibonge i-event esize kuyo wangempela Maskandi Festival usozimali umfowethu umfowabhungane le escort osibizwe namhlanje ukuthi sizobhungaza naye umcimbi ilokhuzana icocwe lakhe ngathi album entsha ayikhiphile noma ezophuma kodwa yilonje lesikuyo bafowethu. Mfowethu ngokutheni ngithi social media utholakala. Okay mfowethu umfazi onenkani nezingane zakhe RSA umfazi onenkani nezingane zakhe RSA futhi ngithanda ukubonga abantu abakulela page ngoba
izinto ngendlela engiyibona ngakhona ziyakhuphuka futhi ngiyabona ukuthi nami kukhona la ngiya khona ngabantu. Ngiyabonga ebantwini ngoba angiyilutho futhi ngaphandle kwe-South Africa namanye amazwe asemaceleni. Ngizothanda ukubonga mfowethu kunabantu baseCongo, abantu baseCongo, koSwaziland, koZimbabwe, koBotswana, abantu abangilandelayo bangifonela each and every day yangilanda. Bafowethu ngiyabonga i-support yenu eninginika yona, nami ngingelutho naze namthanda umuntu engemuhle. Ngiyabonga mfowethu, ningagcini lokho enikwenza kumina, qhubeke futhi kuye phambili. Ngiyabonga mfowethu. Yakuza ngithanda lethi naze namthanda umuntu engemuhle no futhi thina sikufisela inhlanhla ngathi ungaqhubeka mase uyikhongo wase abroad kubukile mosi support ngathi ungaqhubekela umsebenzi wakho uqhubele phambili futhi siyabonga. Ngiyabonga mfowethu, ngibonga kakhulu futhi ngibonge neqhawe elisengasekho umfazi omnyama. Mina ngumfazi onenkani, ngibonga umfazi omnyama ngani ngoba abantu uma bengithinta abasemazweni angaphandle bathi usikhumbuza leya ndoda umfazi omnyama. Shuthi umfazi omnyama ngingasho ukuthi udlala indima enkulu empilweni yami. Miningi iminyango angivulele yona ebantwini ukuze ngibonakale. Ngifike nakoCongo nami ngimangele ukuthi ngifika nakoCongo bathi abantu sicela ukukufakela o600 engenze ngibabala o500 mfowethu sifisa ikhono lakho liqhubele phambili. Ngiyabonga bafowethu lokho nikwenza kumina kukhulu, nanokuthi nje nangithanda umfazi omnyama nami ngumlandeli wakhe umfazi omnyama, namanje ngumlandeli womfazi omnyama futhi ayikho into engihlukanisa naye. Ngiyabonga ngoba sibaningi abantu abathanda umfazi omnyama mfowethu. Lokho kusho ukuthi iyayikhona into ayeyenza. Lokho engikubonayo mina abaningi abakubonayo mfowethu. Ngiyabonga nami kakhulu. Hayi siyabonga bafethu, akusekho okunye singakhuluma njengobona sime namabutho laceleni zabuya ivale mvane. Sibonge nakuntwana yamkasi TV, ntwana yamkasi TV ku YouTube, niyilandele bafowethu, iyo lena esisizayo senza ama-interview bafowethu. I-weekend ne-weekend uvele kuhlezi kunemidlalo abafowethu laba ikhampani lentwana yamkasi TV bashutha. Mawuphuthelwe umdlalo mhlasimpe usemsebenzini u-on duty kodwa uyakwazi ukubuka umdlalo, bashutha umdlalo from usaqala uziyophela. Siyabonga bafowethu, ningadinwa. Hayi siyabonga ivale mfana. Yize bafethu is the boys with Majola the only Majola boy who Mr. CEO yase studio. Hayi ngiyayivala bafethu, ngifuna ukusho ukuthi special thanks to everyone esim interviewing from event organizer ama-artist. Sithi swafisela konke okuhle ngathi umsebenzi wawo ungaqhubeleka phambili bese nawe please support i-local. Why? Local is legacy bafethu. Nayo nenye announcement, if uthanda ama-theatre plays, ikambe lihle at production izobe iperforma the award-winning musical theatre show jobetheatrespace.com. Make sure ukuthi uba khona from May 2, 3, 4, 5 zaka July. Ama-tickets ayatholakala ku-web tickets. Nje nami ngizoyifaka i-link lapho. Please make sure ukuthi uba khona and nami ngizobe ngikhona, I'm part of the cast. So please support local. Local is letting ngakhohlwa subscribe and like to Ntwana Yamkasi TV. Mina ngudi only Majola boy, Mr. CEO yase studio, unomchito waphaphisa Red Bull. Aksino mawabana odopa ngemali ejos. Ngiyabonga Fike bathulile nami ngazingenela, dlulisa i-mic nami ngifuna ukuzirepela, phakamisa ikasi ngifuna ukurepresenta, baby ngapopa nami ngiphatha boMandela. Siyekeni umona mari intwana isebenzile, from nowhere to somewhere yogcina lifezekile lona. Cela ungaminyi bra yami sazophumelela, gqoka intwana yami.